njalo masihambile kugqekeziwe endlini. Hawu. Ngelinye ilanga shuthi yena usalile, mayisala mina sengihambile kanti uzosala anike osisi bakhe ukhiye. Okay. Owasendlini abanikeze lo khiye lowo. Shuthi ahambe naye basale labo sisi bakhe bavule endlini. Babe sebefaka i-acid yonke into esendlini. Bayishise nje nge-acid yonke uhlobo lento esendlini nje. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni lihleli noLungstar. Namhlanje sifashele usisi othi-ke naye ufisa uzosheshe sakhe isitori ukuthi yini le yamxosha emendweni. Sawubona? Yebo sawubona. Njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Cela ubingelela ababukeli emakhaya uzishiya igama nothi uqhamuka kuphi. Yes, unoxolo lo kaDlamini Sibongo ngisuka kwaMashu ngokuhlala. Noxolo. Yes. Unoxolo uba. Mangithi uba unoxolo ngicela ukwazi ukuthi umuntu onjani. Unoxolo umuntu okwashada wasebuye emshadweni. Hayi. Usuwachazwa kanjalo? Yes. Awusali. Hayi. Awusho nanokuthi unoxolo umuntu othanda ukuhleka, othanda abantu. Umuntu obuye emshadweni. Yes, mabuye emendweni. Hayi, okay. Hayi, yebo uyazwa ngihlula. Okay. Asiqhubeke. Umyeni wakho wambonaphi? Umyeni wami ngambona emsebenzini, shuthi mina bengiphethe emsebenzini, shuthi besebenza sonke ngimphethe emsebenzini. Ubunsebenza emsebenzini? Yes. Okay. Shuthi umfana lo angichaze nje lokho umfana ubemncane kunami. Bemncane kanganani? Bengishiya nje u15 years. Bumshiya ngo15 years? Yes, bengimshiya u15 years. Umphethe emsebenzini? Yes, ngimphethe emsebenzini. Shuthi umfana phela shuthi naye uzibonela nje ushuga mama yabo umthandayo. Shuthi wayibona imali uphethe phela la. Ya. Hayi sijole nomfana uBenten wami. Sijole shuthi kuhambe isikhathi umfana athi hayi ngoba naku uyasebenza unemali ucela ungilobola. Hayi ngivume nami ngoba vele nginaye yedwa bo empilweni yami. Ingane unazo? Nginazo izingane. Zazingakanani kena? Zashiyana babeshiyana u5 years. Nezingane zakho? Yes. Sure. Okay, izingane zakho zazi okay with the relationship? Yeah. Oh, babenganankinga. Okay, that's good. Yes. Okay, so Isaac ezolobola? Alobole kodwa ngimuzwa ukukhuluma kwakho ukuthi abathandi abazali bakhe ngoba nje ukuthe mabezolobola ekhaya bafike umndeni ungaphelele shuthi umndeni ongathanda ukuthi athathe umuntu omdala kunaye. So umamezala ubumazi wakwambona na bengingamazi umamezala umuntu nje bengizwa ngaye shuthi bese soqalana ukubona nje njengomfana engilobola ngoba kulobola. Yes. Okay, so manje ke mase kulobolile ekhaya ke khona ke kwelakho igceke bathini bebona uzolotsholwa ingane? Hey, abashongo lutho ngoba phela nami ngachaza ukuthi ngiyamthanda umfana. And nganginomuzi wami phela mina eceleni umfana ngangena nkinga ngizohlala naye emzini wami. Emzini wakho? Oh, okay. So senilobolene ke nashada? Sashada nomfana ngamthatha sahamba sohlala emzini wami nezingane zami. Okay. Nomuzi masihlala khona. Shuthi kuhambe isikhathi ngoba yonke into besiyenza nje endlini ifurniture ngiyithenga naye umfana esebenza silekelelana nje njengezithandani phela. Kwahamba shuthi ngaphelelwa umsebenzi mina sengihlala full time ekhaya. Oh, okay. Bese ngihlala full time ekhaya sekusebenza yena. Yabo impilo yashintsha kwangasafana nasekuqaleni njengoba bekuyimini kahle onemali eningi kuneyakhe ngoba phela emsebenzini bengingumphathi then kwase kuphuma izimali lezi zokuthi sengiretire emsebenzini. Kwaphela yonke into ke yabo shuthi njengoba ekusebenza yena mina ngingasasebenzi nje akusekho right kona kusisaphila sathandana kunankinga. Kwazothi ngelinye ilanga besithi mangabashile njalo sihambile sivale sifika njalo gqekeziwe endlini. Njalo masihambile gqekeziwe endlini. Hawu. Ngelinye ilanga shuthi yena usalile
mayisala mina sengihambile kanti uzosala anike osisi bakhe ukhiye. Okay. Owasendlini abanikeze lo khiye lowo. Shuthi ahambe naye basale labo sisi bakhe bavule endlini. Babe sebefaka i-acid yonke into esendlini. Bayishise nje nge-acid yonke uhlobo lento esendlini nje. Mase siyabuya kushe yonke into endlini. Hawu ngimbuze, hawu ngoba phela ukhiya ngiwushiye kuwena nje kwenzeke kanjani ukuthi ngifike kunje endlini kuba uvule la abese yabaphikela ke Ima yazi ngisastaki kule acid. Babeyifihle shuthe ikhwameni? Yes. Bathela ini ungasusibalela ama-items. Umbhede, wosofa, ayikho amakhabethe, ayikho into engashanga endlini. Wasala amabhentshi nje, ibhentshi nje safike sahlala kulona. Bashisa nge-acid? Yes. Babeyicabange nini leyo nto? Babekuzonda kangako? Angazi, shuthi phela umuntu ongathandeki ngoba phela ngangimdala emfaneni. Shuthi bangangithanda, umamezali wangangithanda, osisi bakhe bangangithanda nje ifamily. So babengakufihlile lokho? Yes, babengakufihlile lokho. So ma umtshela lolu daba? Abaphikele phela umfana. Athi bona ngeke baze bayenze loo nto osisi bakhe ngeke bakwenze lokho. Shuthi nje umuntu ofungene nje waganga endlini. Kodwa ukhiye wawusele kuyena. Wabaphikela nje. Mayibabuza ke wena usubabuza phela you have every right to ask. Mangibabuza baphika nje bangidelela nje ukuthi vele phela ngimdala kumfana. Bangidelela nje ayikho into nje inhlamba bangithuke ngayo. Lapho ke na bakwenza phambi kwakho ubhuti noma yes bakwenza phambi kwakhe. Akanankinga nalokho. Akanankinga nalokho. Uthule nje uyabukela. Yes. Yo okay lento lena ke ukuthi bakuhlukumeze odade babo iyaqhubeka isikhathi esingakanani useseshadweni? Yaqhubeka nje isikhathi eside. Kanti umyeni lo wami useqonywe intombazana. Shuthi nje sekuyistory nje eside ukuthi nje kahle sengidelelwa nawo lo mndeni shuthi usehlangene nabo nabantu bakubo ukuthi kanti naye vele useqonyiwe vele angisasebenza ngithi sengihlala yabo angisento yalutho nje vele kuyena. Ahambe shuthi mayibuya avela abuye nalentombazana. Lentombazana i-age yakhe. Okay. Phela mina ngimdala ngithi kunaye. Ngimshiya ngo-15 years mina ngimdala kunaye. Abuye nalentombazana mayibuya nayo. Hayi bangithuke bandla. Bangithuke nentombazana bangisho ukuthi umdala wena uyebo nje yonke into lo umfana mncane ngithuke nanguye angitshela ukuthi wayiqinisile uma ukuthi wena uyabo nje lezo istory nje ezikanjalo. Kungenzeka ukuthi wayekushadela ukuthi financially you right? Yes. What? And then yaqhubeka kanjani ke relationship yakho ngoba naye sekudelela? Waqhubeka i-relationship yethu hayi yabheda yangabikho right nje. Kwangabikho right ngoba vele bese nomuntu wakhe onje oyi-age yakhe nje hayi sagcina kuhlukwana impela nje. Nakulokho uzi divorce? Yes, a divorce. So wafila kanjani ke wena kusuthi ke nakudivorce ke? Hayi ngoba phela akasanawo umuzi na cherish half na ihlanisa impahla. Hayi asihlukanisanga umuzi ngiyacabanga yena umuzi wayicabanga ukuthi ngiubhale ngayo yabo nje ngibeza nalentombazana wayicabanga ngikubhale ngayo kanti umuzi ngubhale ngeingane zami. Why wayezocabanga ukuthi uyubhale ngayo? Phela wayibona kanye indlela esasithandana ngayo nokuthi nje ngangimsupporta ngemali kanjalo kanti akazi ukuthi umuzi ngubhale ngeingane. So wakuthola lokho sen divorce? Yes. And then wena ke wathatha ama claims kwilo kweyakhe pension phela yena usasebenza? Ngawathatha ama claims mina. So wathatha imali and umndeni wabanjani? Umndeni kaba kamfana? Usuza ukuthi ke nokwazi uyoclaima phela khathi divorce. Hayi awukazi ube nandaba nami lo mndeni. Awukazi ube nandaba nami. So abaxabananga nawe ukuthi uthatha imali yakhe? Hayi. Nje ngizothini lo mndeni awukazi ungithande nje since ngashada nomyeni wami. Awukazi ungithande nje. At least usathi umyeni wakho. So manje ke ingane ke kuyo yonke le mix le ngikuzwile ukuthi ke naba 5 years younger than yena. Kuyo yonke le mix yena zona zazenze njani? Phela akazenzanga lutho, ayikho into ezayenza. Kodwa I'm sure zazingekho right ibona umama ukuthi ke na nangizohlusha umuntu ke na
owuntanga ezibonayo nabo ukuthi lezi ngane umuntu ongathandana nathi. Yes. Kodwa akukho phela into yenza ngoba zayibona iy'ngane futhi ngangena nkinga usho ukuthi nje angazi ngoba wangesho ukuthi uba wayengathandananga nale ntombazane wafika nayo sho ukuthi wayengobojeka ney'ngane zami angazi. Wayengakwenza yini lokho? Wayenayo i-relationship nazo iy'ngane zakho? Wayenayo. Ewubhuti kuzona noma ewubaba kodwa ubaba olingana nazi. So wena-ke unjani? Hayi ngi-right. Alright. Ngi-right. So after yonke lento le udlulile kuyona uya-recover? Yes. Have you healed? Yes. Mawucabanga uyophinda ushade futhi? Hayi ngi-right. Ngeke ngiphinde ngishade ngeke ngoba ngizoyihlala nje ney'ngane zami emzini wami. Hawalimala kanye nje? Hayi ngangifuna ukuphinde ngiphinde. Okay, uyophinda umtry ku-Ben 10? Hayi angicabangi. Awucabangi? Hayi. So uthini-ke umuntu esekhaya lapha ekhaya othi-ke nami ngishadile kodwa abasemzini abangifuni baze bangihlukumeze nakwami? Yini nje into ongamcebisa ngayo? Ayi umuntu engamcebisa ngayo ukuthi nje hayi asingathandani nabantu abancane kunathi. Hayi sengibone kahle ukuthi hayi awuthandeki emzini mangaba ufika umama umdala kunomfana izinto ayihambi kahle uyabo. So wawungakanani wena kumama umfana? Hayi ngiyabosho ukuthi sasilamana naye. Shothi wayicasula ikona lo. Shothi wayicasulwa naye lo ukuthi yena nayibonanga udadewethu bezothandana nengane yakhe. No, sibonga kakhulu ukuthi usharishe isitori sakho. Asithembe ukuthi kodwa ngelilanga uzobuthola uthando noma kungase siyena ku-Ben 10. Hayi angithembe kodwa asithembe ukuthi uzothola umuntu ozothi nje ngiyakuthanda akuthathe. Emsebenzini sowaphindela noma khona into oyenzayo? Hayi ngisahleli nje angenzi lutho kwamanje. Awenzi lutho. Iy'ngane zona i-right? Right. Hayi no, siyabonga kakhulu. Neyizola-ke Black Life futhi-ke nawabamba u-Ben 10, u-Ben 10 wamjikela wathi hayi qinisile umaka kwangafanele ngithande wena. But i-age is nothing but a number bakithi. Ma ukuthi uthandela u-Ben 10 wakho, shada u-Ben 10 wakho, asiphumene ey'ndabeni zobhuti bethu nosisi bethu bo. Asibayeke abantu bathandane, bashade, baqhube impilo babe happy. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nasi kulesi siqephu Mabuya Emendweni. Nawe uma ukuthi unase esakho istory, feel free ukuthi usisendele i-message sikwazi ukukhuluma ngakho. Ngulungu ngithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.